of kingship. Angeke isuke kuwe azafike lo elimfanele. The scepter of kingship. Ama-Philistine avuka esikhathini esirong. And ama-Philistine kuma. Bewahlukane into 5 cities. Ashkelon, Ashdod, Ekron, Gath, and Gaza. So there were 5 kings. So these 5 kings avuka kanti nawe iking ifuna ukuvela uthi akuvele nje ngenkosi. Oh my daughter, ngizomemezela zonke izipho ezilwa nawe. Wonke amakhosi akuvukele. Avukele isikhathi esiroma. Kunendoda ethi ngifuna nje ukuvela. Ngivele ngizokwenza nje full igala. Ngivele nje ngigqoke ingubo yobukhosi wami. Ngifuna nje ukuvela. Ngivele as a king. So uvela, there are 5 kings. Manje ofine hasophayiza bathatha ibhokisi banebhokisi empini bashiya inkosi baphethe ibhokisi kanti akufuna uvela ibhokisi ifuna uvela inkosi sonke mthweni ibhokisi li-right kodwa akusiyisikhathi sebhokisi yisikhathi senkosi yingakho nabathatha shalamaya usathane ungathi uqedile uyathatha ibhokisi ulinikisa to another king uDagoni. Yasiyajabula le ndoda yathi king versus king ake siboneke Dagoni ubani ozokuma ngoba amandla wethu ebhokisi. So memezela over your life wonke amakhosi akuvukelayo zonke izimpi ezinamajayini ezivukelayo in this spot. Tonight is tonight. Tonight is tonight. Kule ndawo all the kings they will marvel before the Lord. Vale bazalwane glad. Now Samuel bazalwane. Samuel. Nelikabeli Samuel is the name of God. Noma nelikabeli Samuel. Lisho the one ozwa umthandazo uNkulunkulu ozwayo umthandazo sizowenzani kule ndawo kunoNkulunkulu ozozwa umthandazo asizelanga into eningi kodwa weNkulunkulu akuzwa ukhala kwethu. Nawe makufika uSamuel lithi iBhayibheli ngenkathi kufika uSamuel isandla sikaJehova samelana namaFilisti isandla esikadagoni namuliwe zabiswela ngeklu kodwa lo usibili ngizothi uSathane uyaphesha manje uSathane uyaphesha manje uthi angikwazi ukumyeka ngibona ngathi uyamphunyula bathi Sathane awunenhlanhla kule ndawo there is a hand. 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 Namhlanje ebusuku ufuna nje ukukhuleka nabantu abafew abathi uNkulunkulu sandla sakho masitulele phezulu kwempilo yakho. Run quick. Zeke kanto bele. Barata ke da babarata. Shalama. Lord. Lord, ngiyalabo nje abathi semkhale kwanele ngoba phela leli gama uhana kaqambanga nje uliqambe isitha samthokoloza until he came to the spot. Wathandaza wadlala izindebe umpristi engekho to the spot ngamuza umpristi athi ayikhona hamba uJehova ngakunikeze ngizomemezela Eliyakha hamba ngizomemezela Eliyakha hamba ngizomemezela Makha hamba uJehova akakunikeze okucelileyo bakhona abantu abafuna ukuhamba ngizothi sokhalelani sale the issue uzofika endaweni saluhamba uJehova akunikeze.
oqelileyo egameni likaJesu. Solwami, what is the catch on coming heaven of God? Lufela, usiso lwami, usiso lwami. Oh, hallelujah, hallelujah. Love is there.